La captain. Isinqumo sokuba gay akusona isinqumo somuntu oyedwa. Mokuthi wasekhaya ucabanga ukuba gay. Biza meeting njengomndeni sibonisane. Ngoba manje akubi into yakho wedwa. Ekugcineni ubhuti wami usugay. Ngikhona nami lapho phakathi kuleyo nto yakho ngoba wonke umuntu uthi ile shandisi yakini yabona manje le Star Rosa yakini. Ngiyangena lapho mina nawe ndene impethu. Mina ngiphathe and parcel nale shandisi yakho for good. Sonke la ekhaya siphathe and parcel yale shandisi yakho for good. In fact mesizalwa ingane la ekhaya ekubonakala ngazuthi inalomthambo wakho kuzobe ngazuthi into yasemndeni. Mfethu usifake enkingeni. Mo bra wami ungahlala ekhaya udecide ukuba musukungifihlela mfethu. I understand ukuthi ku-awkward kanjani for mina ukuthi sonke lesikhathi mina ngishera nawe izinto mina ngathi mfethu ngipema inkantini yami neStaro. Cha angisho ukuthi nginenkinga nabantu abagay kodwa ngcono wazi mfethu. Akunzima mfethu ukufuqa ngcono wazi. Ukuba wena oyitshelayo ukuthi nawe tsotsi ungadidiseki mfethu manje awusazwani nabantu. Mina ngiyazwana nabantu abayilo layini kodwa mengazi yabo out the closet sazi ukuthi mfethu uyilo layini. Hayi ukuthi mfethu wena you go behind our back not in that way kodwa nje asazi all along. Sesizwa manje uthi fuck mfethu. Siyazi usibani bani uyishandisi sigrade ngaye. Hey siyazi. Wena usitsheli wena. Wena udla inyama yolova usitsheli wena uthi ile shandisi. Mfethu. Hlezi sichama nawe ubukoshafu wena mfethu ziphi wena.